ukuthi bangoba, bakhohlwa ukuthi bagqokeni, bakhohlwa ukuthi bangabhosa emsebenzini, bakhohlwa ukuthi baqale emzini emingakanani. Naba bephakamisa izandla, naba begugile bethwengcwele, naba bengenandaba izimo ebekade ibashapha nesonto, besethi uNkulunkulu izulu isihlalo sami sobukhosi, umhlaba isinabelo sey'nyawo zami, kodwa ngiyahlala edumisweni yabangcwele bami. Asehleni siye emhlabeni, Nkosi yami. uNkulunkulu uma efika izifo ziyavalelisa, iy'qalekiso ziyavalelisa, ukungena nje kwakhe athi sengishiya izulu manje ngiyohlala kaSipho. Oh, laba shakadala. Athi uma efika uNkulunkulu kube khona abasho bathi usekhona. Laba shakadala bahana. Khuluma nge-local church. I-local church bazalwane kufanele azwakale uNkulunkulu ukuthi ukhona. Angabi sesizokufelela bazalwane. Akuzwakale kunendoda khona. Umdala wensuku. Kube khona electricity, kunomlilo, kunogesi ogijima emzimbeni. Kunezifo efanele y'baleke. Kuney'qalekiso kunezifo emzimbeni efanele y'baleke. Ngoba uyazi ukuthi ukhona. Say empowerment. Say empowerment. The local church, you're not going to send empowerment through your worship. Through what, Bazara? Through your worship. Through your worship. And let's come to Guru Esha and Abarati word. When taking exchange, when Tagalan Bazara. The local church is a place of exchange. Utu Jawabe, Ekameleche, Wabona inkebisi zisuka phansi. Ziyaphezulu ezulwini. Wabona ingelosi zehla zinyuka phezulu kwesitebhisi, kuthiwa bashela uNkulunkulu emhlabeni. Ibandla is a place of trading. Usuke uzoletha ukukhathazeka kwakho, yena kuphe ukuphila kwakhe. Ngiyabiza bazalwane. Usuke uzoletha ukuswela kwakho, yena kunikeze ingcebo yakho. Usuke uzoletha ukugula kwakho, yena kunikeze ukuphila.